Mfowethu, indiza cishe izongibeka la ngaboma 4:30 kuya ku5. Manje ngithi angazi-ke, Sigogo, ukuthi-ke mhlawumbe yobe usekhonani. Uyabona, ngiyathemba wena ukuthi uzobe usekhona, kodwa umyalezo engiwubhekise kwabanye abaculi, noma ungeke usafinyelela ngendlela, umculo akacule, ecule eqede, ethatha iginci zakhe, ekhumula ibheshu, engabe ugqoka ibheshu, egqoke okwakhe kwangempela, engene ehlweleni. Uyabona, ngoba lukhulu liyeza kusukela ngo-5:30. Hayi, ngizwa kahle. Impela nani senoke nigwaca nje khona lapha, ngibheka uphephela phela, ungahlali entanyeni, ugwace mfana, umla ngitshela udriver, ngithi awuye ngakuleshiya qodlwana, lilale phansi, lithi mbo. Awu Jesu, ayisavelele. Imbheka uqosha ukuthi ungafa, qosha ungazi uthela macaphazelo, ndoda. Cha, ngizokulinda nje, ngizolinda. Suka ngasempini. Ey. Lo mculo, bafowethu. Hey. Lo mculo impela, hayi ngeke manje, uma unenhliziyo encane, yazi uyothi hayi, ngicela uxolo bafowethu, hayi sengihembe. Hey, angiyazi le nto mina, intatheli ubona gijima futhi namakhamera kushuthwa yonke into. Hey, mhlawumbe indawo yokuhlala mayingekho impela khona, njengoba sengifuna ukwehla khona lapho kuthola mhlambe ayikho, ngabe kuyobe kugcwele kakhulu, ingibeke ngaphandle, kodwa nje hayi khona, hayi kuyobe sekuzamazame yonke into. Angazi-ke, nkosi yami, umculo ozobe sestage phela, ngoba uzocelwa ukuthi eme kancane, uyabona. Mina ngiyokutshela mase ngisuka nje, ngithi wepho sengizosuka emva ko-10 minutes. Umama lapho, wena uright? Uthi hayi, ngi-right mfana. Ngithi okay mfana-ke, asazi-ke uma kukhona ukuthi uzongena emalethanyana-ke, isono, ngoba phela uzomiswa, angeke futhi phela uphephela kuthiwa undiza, wena uliba lokushaya ingoma, uzobe ukoba. Hayi cha, ngizwa kahle, okusho ukuthi ke kofuneka uma usungithinta kuze ngisheshe ngingene emotweni ukuze ngingaphephuki lapha. Ngizokuthinta mfana kuze ungahoyithwe uphephela. Hayi wethu Ndimande, ayibonane kusasa nkabi yami, ngifisa nje ukudlala okuhle nohambo oluphephile. Hayi mntama, kulungile mfana, eyi yilokhu ungani nje umkhuhlane nje mfana ongibamba bambayo, kodwa-ke hayi indoda yobhadanisa nje. Hayi lulama ndoda. Uyabona. Hayi, ngiyabonga, Live Thokoza. lapha. Uthi njani? Cha, ngithi kudlalwa u-live lapha nakubi. Hey wendoda, lapha kufuneka ukuthi uma umfana uqhaqhazele lapha kumele lapha mfowethu ubhrike lapha, wehlisa igazi, ubeke igazi phansi. Hey madoda, hayi umfana wafika we, uzophela induku. Hayi kulungile Ndimande, hayi impi yosonga yilwi. Soko. Angimeye lapho. Manje mhlawumbe bazonidonsa ontshatha, mhlawumbe nina bazo mhlawumbe nizokhonzeni kusasa. Hayi ngoba vele bobe bekhona lapha. Hayi ngiyabonga mfana. Ngike nganibona bafana ngihamba lapha phezulu. Ayizabetha bakithi. Amadoda angayithandi ukubona uphephela amawuzi uthi wabonela laphansi evileni. Ngixakekile ukuthi wonke umuntu uzobona ebheke phezulu nje. Nginjalo-ke mina.